Uthi uyahamba uyangishiya, uthi usuthola abangcono. Kulungile kwenze lokho, kodwa engifuna ukukutshela kona, sebebaningi bekwenza lokho bengaphumeleli. Lowo mnyango uvalayo ngoba uphuma, kusengenzeka kube khona uzowuvula ngeke. Hleze lo uyongena uyowuvala unomphela umnyango, ungabusakwazi ukubuyela emuva. Baningi beyikhumula lezi y'cathulo bethi seyigugile, baqoka ukuhamba ngey'nyawo. Kodwa athi sebahlaba ameva bakhumbula ukuthi babe ney'cathulo. Uthola ukuthi bazothi sebethi bazoyibheka, kanti sezathola omunye umnikazi. Ndlela ndleke mntakwethu, ngicela ungiphoselela ukukhiba inhliziyo yami.